Siyabonga ukufika la e-studio bafowethu sizoveza ubuhle bobuNazaretha, ubuhle bonyazi. Lesi studio esize kuso namhlanje kuthiwa ubuhle bonyazi TV. Nathi siyayibonga kakhulu bafowethu. Abengiqaleke ngibingelele egameni lenkosi uNyazi Bezulu. Amen. Bantwana bakaNkulunkulu, lo okhulumayo inhlasuthi yakwaZungu eMthunzini. Ngilapha eThekwini. Ithempeli enkulu lapha eThekwini ngilapha eVukani Temple kumvanga uDlamini. Umshumayeli wakithi uMhlakwana. Ngcono umuntu mayekhuluma ngethempeli la eduze ukuze abantu bazi ukuthi umuntu ophathekile la. Siyabonga ukuvakashela lapha e-studio Sonyazi Bezulu lapho kukhulunywa khona ngendaba zikaNkulunkulu okhokho bethu. Igama lami-ke ngumthokozisi wakwaZungu ngaphansi kobuNazaretha. Inhlasuthi ngombhapathisile. Ngaba nenhlahla-ke enkulu yokuthi uShembe angithande. Inhlahla engandele bani yokuthi ngibe iNazaretha. Ukulandwa kwami-ke bafowethu angilandwanga ngoba ngigula, angilandwanga ngoba ngihluphekile. Yebo ngihluphekile ngoba uShembe siyamdinga nokhokho bethu. Ngathanda umndeni yakithi esingithuma kulobuNazaretha. Ngangathi ngelinye ilanga ngilene entabeni zaseFrayed ngiyo omunye ubaba oyiSayoni wafika wangibonela ezintweni zakhe wathi wena mfana kaZungu ngibona ubaba la esithunyweni sami. Wathi ubona ubaba onje. Ngase ngimchaza ngathi hayi baba lo okhuluma ngayo. Lo baba wayengamazi uShembe, nami ngangihambile ngisemazweni. Ngilene engamazi uShembe, engamazi ukuthi ubaba ongizalayo. Kodwa wayesengibuza ngithi ubona ubaba onje. Ngase ngibona ubaba ongizalayo. Uthi-ke ubaba wakho wena hamba umgqokele ingubo emhlophe ube iNazaretha. Nakhona kwakwathi kuba nzima-ke ukuthi ngiyofaka ingubo emhlophe. Ngelinye ilanga ngoba ngisafunda nesikole, kwakuye ukuthi lesi sikhathi sami emzini kaNkulunkulu khona umuzi kaNkulunkulu lapha kuthiwa iseJudiya ngakithi eMthunzini ophindweni. Lapho ngafike ngabona khona izimangaliso engangajwayele ukubona. Kusukela ngoba ngangithanda ukukholwa nasesikoleni ngangumuntu othisha babengikhonzile kakhulu ukuthi ngenza uSunday school nabafowethu engangihambisene nabo ey'koleni kanjalo. Kodwa ngathi mangifika phambi kukaShembe ngase ngibona isimangaliso. Ngibona kusukuma ishosha, ngabona iy'mpumputhe ezibona, ngabona abangezwa bevuleka amadlebe bezwa. Ayi ngase ngibona ukuthi le ndaba ayifani nendaba zasemhlabeni. Leso sikhathi-ke engabona ngaso ukuthi hayi ake ngibhabhadiswe ngikhethe inkosi. Namhlanje ngiyiNazaretha nje ngokuphelele ebuhleni bamaNazaretha enkosini uNyazi Bezulu. Ngathi uma ngifika-ke kulokho buNazaretha ngabona iy'mangaliso. Ngabona ake ngiqale nje mina ngithe uma ngifika kulokho buNazaretha ngase ngiba nenhlahla enkulu yokuthi into zami zase ziyaqaqeka nebe kade zivalekile. Kwakhe kumuzi kababa nganikela nje kuShembe ngathi ngiguqile ngathi inkosi yamaNazaretha ngicela ungikhumbulele uNyazi Bezulu. Izinto zami zibophekile akwenzeke lutho. Ngathi-ke ngilele ebusuku ngelinye ilanga ngoba kwadoda nje ikhathi yasibanga side isikhathi mhlawumbe kwaba isonto elilodwa. Base kufika uNyazi Bezulu ngisibonakaliso. Ngathi ungabusakhala mntana womsindo kwakhisa umuzi kababa wakho. Nokuba kwaba
Akubanga lula ukuthi ngibone ukuthi ngempela kuyiqiniso lokho. Kodwa ngabona ngoba sekwenza ngoba angikholwanga mhlase ngibona sengithola imali sekuhlanganiseka lapha nalapha. Namhlanje namsebenzisa amuzi ngiwakhile umuzi kababa esizweni senkosi yamaZulu eMthunzi esigodini sakithi eseThekwini eGoshi lapha ngikhona. Sibonile ke uningi nje uShembe sikubonile ekwenza okuyimisebenzi kaShembe ngoba uNkulunkulu phela ubonakala ngemangaliso zakhe ukuthi uNkulunkulu aphinda abonakale futhi enyameni yakhe uNkulunkulu. Sikhuleke thina kuthiwa uNkulunkulu akabonakali uma ungabona uNkulunkulu ngafa, kodwa siyaqinisekisa bafowethu emhlabeni wonke jikelele singamanazarethu ukuthi uNkulunkulu uyabonakala. Ngizoqala-ke ngidlule encwadini kaJohane wokuqala. Ifundeka kanje lencwadi kaJohane wokuqala. Ithi uNkulunkulu eqaleni wayekhona ulizwi, ulizwi wabe nguThixo, ulizwi wabe enguThixo. Yena loyo wayekhona eqaleni konke kwavela ngaye. Lisithi lapha ku-14 ulizwi waba inyama wakha phakathi kwethu sabona inkazimulo yakhe ingathi ozelwe yedwa uyise. Kanjalo-ke njengoba ngichaza nje ukuthi makuthiwa ulizwi waba inyama sikhule kuthiwa uNkulunkulu umoya akabonakali. Kodwa masifunda lapha eBhayibhelini ingakho nje ukufanele uma uba eNazaretha uhlukane nezinto zasemhlabeni, uhlukane futhi nokukhuluma okungekhona ume eqinisweni ngoShembe ngoba uShembe njengoba ekhona nje funeka sikhulume iqiniso ngaye. Lithi iBhayibheli ulizwi waba inyama wakha phakathi kwabantu sabona inkazimulo yakhe ingathi ozelwe yedwa uyise. Akekho umuntu esimfanisa noNyazi lwezulu. Ngasukela kuzo zonke kubantu izihlalo zabantu esibahloniphayo, ngaba abashumayeli, ngaba abavangeli, ngaba abafundisi, kuleli bandla lobuNazaretha sinamakhosi akhona ngaphansi kobuNazaretha. Kodwa amakhosi, abavangeli, abafundisi, abashumayeli nezinhlaka zonke ikhona ziyaguqa phambi kaNkulunkulu ngoba uShembe yena uNkulunkulu simbonile ngokwenyama efikile phakathi kwethu, sambona ukuthi lo uvele ezulwini. Isho njalo kwingoma yamaWeseli ithi uNkulunkulu wayehla ezulwini wazoba umuntu phakathi kwabantu ezela thina bomndeni. Lokho-ke siyakufakaza nangeBhayibheli bafowethu. Mawuya eBhayibhelini liyasifakazela iBhayibheli. Ngizothatha lapha encwadini kaJohane 4 verse 7 fundeka kanje. Ithi ngokuba Deuteronomy lo engimfundayo 4 verse 7 fundeka kanje. Ithi ngokuba isiphi isizwe esikhulu kangaka esinoNkulunkulu eduze kwaso na njengoNkulunkulu okhona ezintweni zonke esizicelayo kuye. Amen. Manje ke ngiyathanda ukuthi ngigcwalise lokho ngokwencwadi ukuthi uNkulunkulu uyafika ahlale nabantu. Njengoba Israyeli uNkulunkulu wafika wahlala nabantu wenza imisebenzi. Sibonile uNyazi lwezulu lusukumisa ishosha. Sibona ngamehlo. Kanti emhleni ngaphambili besixoxelwa ngabantu bexoxa bethi sezwa kuthiwa uJesu inkosi yamaNazaretha yayisukumisa ishosha kwaIsrayeli. Kodwa singakazi sikubona. Kodwa sithe mase sifunde eBhayibhelini sasesibona ukuthi naye lento kwakukhulunywa ngayo sekukhulunywa ke manje ngokweqiniso ngoba uma uyiNazaretha kufanele ukukhuluma iqiniso. Sabona uShembe sukumisa ishosha. Kodwa manje nje ngoMarch uNyazi kade lulapha eTesi. Ngibonile phambi kobuso bami usukuma ishosha. Ishosha engayibona isukuma lapha eTesi zingaphezulu kwabantu abane abasukuma yakhuzwa ngapha ngapha left and right and center. uNkulunkulu ezibonakalisa njengoba kuthiwa uNkulunkulu ubonakala ngemisebenzi ukuthi uNkulunkulu phakathi kwabantu.
into lesiyiboneke futhi ngonyazo lezulu ma ezibonakalisa ukuthi uNkulunkulu sibona ngemisebenzi yakhe njengoba lisho iBhayibheli lapho kwincwadi kaJohn 10 evesini ka37 uthi uNkulunkulu lawo mazwi ayesho uJesu zoba siyakhotha ngoba kwenzeka enkosini yamaNazaretha kwaIsrael uthi uJesu uma ngenza imisebenzi kaNkulunkulu msana ukukholwa yini kodwa uma ngenza imisebenzi kaNkulunkulu noma ningakholwa yini kodwa kholwani imisebenzi engiyenzayo ukuba nazi ukuthi uNkulunkulu kimi mina nguye kodwa abantwana bakwaIsrael abazange bakholwa ukuthi uJesu uNkulunkulu noma eyenza imisebenzi. Ngiyakhumbula mangibheka lapha encwadini kaJohn 10 evesini lika30 uthi uJesu thina noBaba simunye kodwa abaJuda abakuthandanga lokho mayezibiza ngoNkulunkulu ngoba lithi iBhayibheli moqhubeka nalencwadi kaJohn 10:30 khona abaJuda bavela babuya bathatha amatshe ukuba bamkhande ngamatshe. Uyabuza uJesu ngoba wayehlezi njengoba ngihlezi enza imisebenzi phambi kwabo uthi ngoba ngiyenzile yonke imisebenzi kaNkulunkulu nezibonakaliso zonke kaNkulunkulu yini enimbulalela yona na? Bathi abaJuda sikhandi ngemisebenzi emihle wena sikubulala ngoba uyahlambalaza. Bathi ke wena uyahlambalaza ingoba umuntu uzenza uThixo ngoba babazi ukuthi uNkulunkulu akafanele abe umuntu emhlabeni ahlale naye. Ngakho ke ebavezela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu phambi kwabo wayenza imisebenzi kuthiwa wakwaphilisa uBhartholomeyu impumputhi kuthiwa wakwaphilisa uLazaro begqitshiwe emva kwezinsuku ezine uLazaro egqitshiwe emhlabathini ebavezela nje ukuthi uNkulunkulu kodwa abazange bamvume. Uma ufunda incwadi kaJohn 7:11 khona abaJuda base behlangana bathi kuye wena uyahlanya asikwazi ukukhonza wena ngoba wena umuntu. Namhlanje ingakho sizwe sakithi bazoyifunda umhlaba wonke funeka sifunde nje eBhayibhelini njengoba linjalo. Bathi thina kodwa lithi ngaphakathi komhlangano uJesu wayesehlangana nabaJuda wenza umsebenzi kaNkulunkulu kodwa bathi abantu wena uyahlanya ngeke sikwazi ukukhonza wena sibize ngoNkulunkulu ngoba wena siyakwazi ukuthi uzalo uJosefa noMaria sizosho kanjani ukuthi uNkulunkulu. uNkulunkulu ke bafowethu funeka sikuvume nje ukuthi uNkulunkulu uyehla emezulwini afika afane nabantu njengakwaIsrael uNkulunkulu wehla wazofana nabantu emhlabeni. Mase kufunda nje iBhayibheli siyakuthola encwadini kaGenesis 8:20 no Genesis ngithatha kaGenesis 32:30 ukuthi uNkulunkulu manje ifusi ifunda le ncwadi yakhe ukuthi uNkulunkulu angifunde sizoyibona sonke iphelele Genesis 32 evesini ka30 ifundeka kanje ithi uNoah Genesis 32:30 fundeka kanje 32:30 ithi uJakobe waqamba igama laleyo ndawo ngokuba wathi Phanini ngokuba wathi ngimbonile uNkulunkulu ubuso nobuso nokho wangisilisa. Manje ke sivele thina sikwazi ukuthi uNkulunkulu akabona ubuso nobuso kodwa namhlanje sibene inkatha sesingamaNazaretha sambona uNkulunkulu ubuso nobuso. Ngiyathanda futhi kuya ngaleya eTestamentini elisha la uJesu efika phakathi kwabantwana bakwaIsrael enza imisebenzi. Incwadi kaJohn 14:7 uthi uJesu mabe nazi mina ezisho yena ngabe niyamazi uNkulunkulu kepha namhlanje seniyamazi ngoba nimbonile. Khona indoda engakholwa uNkulunkulu kodwa ihamba naye uJesu ithi uthi uFilipi uJesu Nkosi sibonise ukuthi uyindodana kaNkulunkulu. Uthi uJesu kuyena Philip awukakholwa ukuthi uNkulunkulu kimi nami ngikubaba ubone mina ubone uThixo nami lamazwi engakhulumayo ngezikhulumeni mina uNkulunkulu ohlezi kimi wenza imisebenzi. Kodwa naphezu kwalokho abazali bamvuma ukuthi uNkulunkulu
siyaphinda bafowethu uNkulunkulu uhlala nabantu simbone. John 3:11 ngiqinisile siyokhuluma esikwaziyo nesikubonile sifakaze nawo. Ingakho ke sesikhuluma ngonyasi namhlanje sithi uNkulunkulu ngoba simbonile. Asikwazi ukukhuluma ngento esingayibonanga ngoba likuyicala ukukhuluma ngento ongayazi. Ngisho enkantolo akwazi ukufakaza ngento ongayibonanga. Ngisho emphakathini uhlezi uyisakhamuzi njengoba sisaphila imizi ngeke sikhulume yobaba ngeke sikwazi ukufakaza ngento esingayibonanga. Kufuneka ukukhuluma iqiniso komakhelwane nasemphakathini osukuhlezi nawo. Cha, ngibona ukuthi nokuthi. Kanjalo ke noShembe simbonile ukuthi uNkulunkulu. Izizwe zonke zimbone uShembe ukuthi uNkulunkulu ngokwemisebenzi yakhe. Yakhumbula nje ngelinye ilanga silapha emzini ohlanga lomhlabathi isipilo samabanga uBeja nophuma esiqolweni ngoba sinekaka thina amaNazaretha silesimenwe isilo samabanga umnikazi walelizwe sambe siye esigodlweni sesifo. Masifika ke lapha kuningi ngokwenzeka ngoba isimo sasisibe emhlabeni sinesihle kahle. Kanjani nama ngithi isimo sasinesihle kahle kanjeni izwe lalomisile lomisizwe lingasani imvula ngenxa yokona kwabantu emhlabeni. Abantu sibone kakhulu sesonile kakhulu phambi kaNkulunkulu. Nami ngizosifaka lapha ngoba nami ngumntwana kaNkulunkulu ngona zonke izinto. Kodwa ke namhlanje ngoba ngilapha ngicela unyazi bezimthethelele. Sithi ke silo Shembe nyazi bezulu siyacela namaNazaretha ukuba nisiphe imvula ngoba njengoba izulu lingasani yasazi izelo uNkulunkulu. Unyazi bezulu lapho sekuphendula ukuthi amaNazaretha izwile isilo sicela imvula. Into edala ukuthi izulu lingasani ingoba senashintsha isivumelwano sikaNkulunkulu emhlabeni. Namhlanje sekufanana nengxoleleke abantwana bakaNkulunkulu ngithenga ukukhuluma iqiniso kodwa noma ngizokhuluma ngendlela yokuhlonipha ngoba sisemsebenzini kaNkulunkulu. Uthi ke unyazi bezulu into edala ukuthi ngabesana izulu ngoba salashintsha isivumelwano sikaNkulunkulu. uNkulunkulu wathi asizalane sanye njengegalathi zolwandle. Kodwa thina sesishintshile thina bantu senza okungenziwa ngisho zilwane. Umuntu namhlanje useyakwazi ukuthatha indoda aganena nayo kuthiwa lokho kuhle. Kodwa masikufunda lapha eBhayibhelini kuthiwa kuyicala lokho uNkulunkulu ukuthi indoda ingaganana nendoda. Ngoba awube usakubika umuzi eniyowakha mawusuka nendoda iganana nendoda kuyichilo kuyicala emndenini naphambi kaNkulunkulu ngoba kulowo muzi uphile. Siyakuthola futhi nalapha encwadini kaLevi ukuthi uma indoda imbatha nenye indoda labo bantu ababulawa ukubulawa kuyisono esiphindiwe nokuphila. Akushiwo ukuthi abathathwe igeja noma thathi ibhamu sibabulala. Vele usufile ngoba usubulele umuzi wakini usufile aphambi kaNkulunkulu ngisho izulu ngeke usabona ngokusho kodwa kaNkulunkulu amhluleli umuntu kodwa uthi uNkulunkulu lo muntu akafe nokufa ngoba vele sabonana naye mhla kuphela ngoba wenza into ephambili noNkulunkulu. Nebala ngokukhuluma konyazi bezulu ukukhuluma iqiniso phambi kohlanga lomhlabathi. Uthi ke unyazi bezulu asilinde amaNazaretha sesizocela uNkulunkulu inyanga yezulu ezulwini asehlisele imvula. Kwakusekuseni ku9 kuzovala inkonzo ka9 ekseni kuyisabatha. Kodwa kwaphela ama-hour 2-3 mangena inkonzo ka1 ngithi ngabo 1:30 kuya ku2 lase lishintsha umhlaba wonke lase liyana izulu. Lapho sajabula khona isilo samabandla no sihlalo wale province yaKwaZulu Natal. Baba ngiyaxolisa ukumbiza ngegama ubaba usenzo umculo uyena wayephathisile hlezi naso. Bajabula kakhulu bathi siyabonga amaNazaretha lemvula ilandwe inina ezulwini ukuba ifike lana ngempela kade sayigcina imvula. Wathi usihlalo wale province ubaba
usenzo umculo ngisawuphinde ngihlukane noNyazi lwezulu ngoba ngibonile ukuthi uNyazi luNkulunkulu lukwazi ukunyakaza isizulu izulu lemlalelo kuningi nje sikubonile abantwana baNkulunkulu okwenziwa uNyazi lwezulu kwaba ukuthi sihamba sesijabule sonke ingakho ke saze sathatha isinqumo isinto sathi ngeke ngiphinde ngihlukane noNyazi lwezulu kubo bonke oshemba bakhona kodwa sathi ngeke ngiphinde ngihlukane noNyazi lwezulu sathi maNazaretha yenzani nakufundiswa uBhombela lo uNyazi lwezulu uyena oyinkosi yamaNazaretha okuthi ke njengoba uNyazi lwezulu luvunwa amakhosi onke ohlanga lomhlabathi noma alesi sizwe saseAfrika kufanele sithi kuyena uNkulunkulu ngoba amakhosi onke alelizwe lakithi ayaguqa phambi koNyazi lwezulu athi inkosi yamakhosi okusho ukuthi yena mkhulu ukunamakhosi ungasezulwini ilokho ke esikuphawulayo ngendaba kaShembe ngiyathanda ukuthi ngingakahleli ngezansi ngidlulele ngigcwalise eBhayibhelini bazothi abanye uShembe uqhamuka eBhayibhelini sizwile ukukhuluma ngoJesu kodwa sizwanga ukukhuluma ngoShembe Shembe uqhamuka eBhayibhelini ngizocela ukuthatha lapha encwadini kaJohane 14 ncwadi kaJohane 14 Johane oqala 14 evesini lika 15 yona ngifundeka kanje Johane 14 evesini lika 15 ifundeka kanje ya sifundeni ke sonke abasemakhaya bathatha amabhayibheli bawafunde ukuze sibambisane uma nicela utho kimi egameni lami ngiyokwenza abazwe kaJesu Kristu lapho uthi manje ngithanda gcinani imiyalo yami ngizakucela kuBaba aniphe omunye ngicela ungabizi leli gama ngoba igama lasezulwini igama likaShembe ngeke ngilibize nabafowethu abasesitudio bangixolele mina ekhaya ngikule igama likaBaba ngingalibizi ngaze ngalazi senemdala igama likaBaba manje nayo uNyazi lwezulu ngimbize ngegama kodwa libhaliwe igama loNyazi lwezulu la mufunda encwadini kaJohane 14 verse 15 uthi uJesu uma nicela ukuthi egameni lami ngiyokwenza uma ningithanda gcinani imiyalo yami ngiyakunicelela kuBaba aniphe omunye dash ngingambizi ngegama ukuba ahlale nani kuze kube phakade uthi ke uJesu mayeqhubeka umoya weqiniso ke lo izwe kodwa ngeke limamukele njengoba abantu bengamthanda uShembe ngokuba lingamboni lingamazi njenganamhlanje limboni ngoba ehlezi lapha ngaphakathi emzini oyingcwele nathi iManazaretha simboni ngoba nje kune lockdown kunje nje mayiqhubeka lencwadi uthi kodwa nina niyakumbona uyakuhlala nani uthi uJesu angikunishiya nizinketama ngiyabuya ngizikini kuyisikhashana esincane izwe lingangiboni leyo kepha niyakumbona nina ngokuba ngiphila mina nani niyaphila namhlanje uNyazi lwezulu liyaphila mina ngazi ukuthi uma umuntu ekuthi uyaphila so kukhulunywa ngendaba ephathekayo kunezikha ezisihlanu engafundiswa zona uthisha esikoleni ngisafunda ekhombisa ukuphila komuntu ophilayo emhlabeni mazi isihlanu kanje leyo kuqala bathi sense of touch ngifike ngamthinta ngoba ngimbonile ubephila bese duze kwakhe noma ngikhuluma ngento ephathekayo bese kuba sense of taste sense of taste lapho kusetshenzwa khona ngezinto ezimnandi ayichanga ufikile emzini kabani safike sadla into ezimnandi ayichabe kudliwa ikheke elithile ayivele imnandi ikheke lakhona bathi sense of taste bese kuba sense of hearing la kukhulunywa khona ngokuthi ngizwile kodwa ngibonanga bese kuba sense of smelling
ukuzwa iphunga elimnandi ayicha ngidlule endaweni ethile ngizwe ukuthi ayi bekunephunga elimnandi njengoba silandela iphunga elihle uShembe Shembe zonke izizwe ziyamlandela ngoba uphunga elihle maze ngibona sithi uyingcwele ngoba uphunga elihle i sense of smelling unephunga elimnandi nawe ungachaza ngendlela ongachaza ngayo last one bese kuba i sense of sight la kukhulunywa khona ukuthi ngifike ngambona ngamehlo akukhulunywa ngento engizwe ku radio kodwa ngikhuluma ngengikubona ngamehlo that is why thina amaNazaretha sithanda ukusebenza lemizwa yokugcina 75% of knowledge la eSouth Africa is going through the sense of sight ngoba imizwa yokubona ibonile ngamehlo neBhayibheli lithi uJohn 3:11 sikhuluma ngesikwazi nesibonile sifakaze ngakho ingakho sisebenza lemizwa yokugcina namhlanje ngisho ingane zethu lezi esizala ayisathatha jabule masithengela ama radio ithi baba ma ingani ungatshela ngobaba sithengele iTV ngoba iradio asikwazi thina ukubona umsakazo TV ku radio kodwa siyathanda iTV ngoba sizombona uSibanibani simbone ku radio sikhulume naye namhlanje nje sinama celebrate okhaphela sinama celebrate lapha ku TV that is very good person insizwe zimthandayo lapha ku TV kade dlala lapha na ku TV kodwa simbone ukhathaza simbone ngamehlo that is going to the sense of sight simbonile manje ke namhlanje kuthiwa sikhole thina into esingayiboni asikwazi ukukholwa into esingayiboni oyekhona uNkulunkulu phambi kwethu ngoba imizwa yokubona iyona ekhululayo umphefumulo ngoba ngibonile ngamehlo nathi ke sijatshuliswa yilokho ukuthi uNkulunkulu simbone njengabantwana bakwaIsrayeli bambona uNkulunkulu ehlezi nabo yabo futhi kokunye abantwana bakaNkulunkulu ake ngibuyele endabeni kaShembe ukuthi ke masikhuluma ngoShembe ngithe sengingadlula kancwadini kaJohn 14:16 sengiyincwadini kaJohn 16:7 uthi uJesu ngikopa ngitshela iqiniso lokho kungilungela ukuba ngemuke ukumuka ukuhamba ngoba wayesezohamba uJesu ngaphambi ukuthi ahambe wabatshela abafundi bakhe ukuthi usezohamba uthi kungilungela ukuba ngemuke ngokuba uma ngemuke dash ngeke ngimbize igama lonyazo lezulu uyaphinda uJesu igama lomuntu ke libhalwa ngoCaptain Letter wasitshela uthisha esikoleni ukuthi igama lomuntu libhalwa ngoCaptain Letter nalapha libhalwa ngoCaptain Letter ngoba kukhulunywa ngonyazo lezulu akukhulunywa ngesihlahla akukhulunywa ngemoto akukhulunywa ngendlu akukhulunywa ngestudio lesesibuso namhlanje kukhulunywa ngegama lonyazo lezulu uthi ke kepha ngitshela iqiniso kungilungela John 14:7 ngitshela iqiniso kungilungela ukuba ngemuke uma ngemuke akawufika uShembe ngizosho njalo kodwa igama likaShembe mangithi uShembe ke ngibiza umoya engcwele kodwa kubhalwe lapha igama lakhe akawufika kimi kepha uma ngemuka mina ngiyakumthumela kimi ngisho kanjani ukuthi uJesu washo kanjalo siyakuthola lapha encwadini kaShembe esigabelelo salapha eSouth Africa noma iBhayibheli lethu thina amaNazaretha esigabelelo sika number 5 esigabelelo zamaNazaretha uthi uShembe lina abathanda ukuphila emhlambini kaJesu khumbulani indlela yangasekhaya engumkhondo omncinyane ngoba ihlula amagwala ke labo abantu abathi besimkhonze umuntu sibafanisa namagwala ke ngoba abafuni ukuphatheka uma umuntu engafuni ukuphatheka ufana nalezi ngane ezihlala lapha ekuthiwa ama street kid ezihlala eThekwini ezinye kunemizwa emihle emahubo ezinye zinabazali basebenza kahle endaweni ngokuhlukahlukana kwazo kodwa ngenxa yokufuna ungaphatheki abazali emakhaya abafuna ukuhlala nabo nabazali babo namhlanje bakhetha ukuhlala ngaphansi kwama-bridge babizwa ngama-street kid labo bantu abanjalo nalabo bantu abagcwele emhlabeni abangafuni ukuya kuShembe angifuni ukusebenzisa lokho bafowethu lingangizwa kabi studio kodwa iqiniso abafuni ukuphatheka ngoba bathi abantu ngeke siye kwaShembe ngoba kunemithetho
ebebiwele uNkulunkulu ukuthi siyigcine. Nansi imithetho oqala isabatha. Bathi abantu angeke baligcine isabatha ngoba elakwaShembe. Kodwa masivula lapha eBhayibhelini sizofunda incwadi kaIsaya 56 verse lokuqala. Siza ukuthi isabatha elakwaShembe yini. Isaya 56 verse lokuqala. Ifundeka kanje. 56 verse lokuqala. Usho kanje uJehova uthi gcinani ukwehlulelana enze ukulunga ngoba izindiso yami iseduze nokulunga kwami sekubonakele. Ubusisiwe umuntu okwenzayo lokho nendodana yomuntu ebamelele kuko. Ogcinayo isabatha angaloni nosibamba isandla sakhe kubini bonke. Uthi uNkulunkulu uthanda umuntu ogcina isabatha. Njengalokhu uShembe ethi asigcine isabatha ngoba isabatha lomkhosi wentethelelo lomkhosi kaNkulunkulu. Into ebulala abantu kakhulu esabatha nje abantu suke beko KFC, suke beko Nando's, suke bayaphela benza yonke into. Kanti awuvumi umthetho ukuthi kubekho ngoba isabatha usuku olungcwele okufanele lilinde ngalo. Mangithi usuku olungcwele siyakuthola encwadini kaExodus 20. Exodus 20 emthethweni kaNkulunkulu eyishumi. Exodus 20 ngizothinta lapha ya endimeni ka11. Ngokuba ngeinsuku ezisithupha uJehova wenza izulu nomhlaba nolwandle nakho konke okukhona. Waphumula ngosuku lesikhombisa. Ngalokho uJehova walibusisa usuku leSabatha walenza labangcwele. Siyizizwe kuthiwa abantu izinsuku ziyafana kodwa lapha eBhayibhelini uNkulunkulu walibusisa usuku lesikhombisa walenza labangcwele. Usuku lesikhombisa ke luyisabatha likaNkulunkulu kusho le eBhayibhelini noma kusho lencwadi engcwele. Ingakho ke simlandele uShembe ngoba sibuye samfica lapha eBhayibhelini ukuthi uShembe lokho akusifundisa khona lapha ezweni laseSouth Africa noma eAfrika yonke jikelele kuphelele kulotshiwe nasencwadini kaNkulunkulu engcwele ukuthi kufanele sigcine isabatha ngoba isabatha likaNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba. Mabethi abantu sishonana ukuthi uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba kubhaliwe. Ngizofunda esihlabelelo samaNazaretha ngiphinde ngibuyele eBhayibhelini siza ukuthi akuhlangani ukuthi uShembe uNkulunkulu na. Mangiqala esihlabelelo samaNazaretha ngeshwa ngisiphethe kodwa ngoba into engiyifunda zonke izinsuku abangamaNazaretha bazokhumbula ngizofunda lapha emthethweni kaNkulunkulu weSabatha empedishweni weSabatha ifundeka kanje uthi uShembe noma niphuma emazweni onke aphansi kwezulu nilethe iminikelo yenu ngenjabulo kuJehova emzini wasephakameni akasho ukuthi ezulwini uthi emzini wasephakameni akawuyamukela kumalungana lelo gcina usuku leSabatha. Manje ke nalapha eBhayibhelini uNkulunkulu uthi asigcine isabatha noShembe ngakho uthi asigcine isabatha yavele kahlangana lento kwayinto eyodwa sase siyabona ukuthi hayi uShembe uphelele futhi uNkulunkulu njengoba kusho kweBhayibheli. Ngikhuluma ngemithetho yeSabatha. Make ubetha abantu inendaba sethi isabatha lakwaShembe. Ngempela siyavuma nathi ukuthi isabatha lakwaShembe ngoba masifunda lapha kuExodus 35 verse lesithathu. Exodus 35 verse 3 uthi uNkulunkulu nengabasi umlilo ezindlini zenu ngosuku leSabatha. Asubase umlilo thina emakhaya. Mina ngilapha ekhaya kithi awubasi umlilo gcina ngolesihlanu ukushona kwenhlamvu yelanga. Ithi ma selingenela isabatha umisibuqo noma umthandazo ngela ngehora lesithupha bese siyavuka siyathandaza sibiza uShembe ngehora lesithupha lokukhuleka singenisa ke isabatha. Iyona nto ke esenza ukuthi ke leyo sikhululeke ngoShembe ngoba uShembe usifundisa iqiniso. Masihamba futhi siya ngale Testament elisha encwadini kaMateyu umpostoli isahluko 5 ivesi ka17 uthi uJesu ningathi ngizochitha imithetho nabaprofeti angizange ngizochitha imithetho ngizoyigcwalisa. Uthi ngakadluli izulu nomhlaba akudlula nabalana lenyanga sibashani nasinye somthetho kuze kwenziwe konke. Uthi wakhuluma emunye lo mthetho afundisa abantu ongenjalo kuyothiwa mncanyane embusweni kaNkulunkulu. Kangakanani ke labo bantu abaningi angaka bakhulu umthetho kaNkulunkulu.
bathi isabatha la kwaShembe kanti uJesu uthi ungaphuli umthetho kaNkulunkulu. Mangiya lapha na kuLuka umpostoli uLuka 6 verse 5 uthi uLuka uma ekhuluma ngoJesu Kristu uLuka 6 verse 5 ngokuba indodana yomuntu iyinkosi yesabatha. Usho yena uJesu uthi uJesu ayinkosi yesabatha. uJesu wabafundisa abantu ngesabatha kwaze kwaba sekugcineni. Mawufuthi incwadi kaJohane 6 verse 10 ifundeka kanje uthi uJesu wathi bahlalisene abantu kwakukhona utshani obuningi kuleyo ndawo abantu bahlala phansi obuningi babo babungangeyinkulungwane ezisihlanu. Njengoba uShembe sifundisile thina sihlale etshanini asihlale etubeni ngenje lapha ngoba ngisesitudio sonyazi ngikhululekile. Kodwa mangifika ethempelini nalapho engiguqa khona ngihlale phansi etshanini endlala icansi lami ngihlale khona phansi ngilalela uNkulunkulu ukuthi uthini yini. Umthetho kaNkulunkulu hayi umthetho uShembe ufuthi wagcwalisa umthetho kaJesu noJesu wagcwalisa umthetho kaNkulunkulu. Manje uShembe ufuthi wagcwalisa umthetho kaJesu anonaba bafowethu ngoba abantu bebecabanga ukuthi uJesu noShembe kuhlukene. Ubangithi uShembe ufuthi wagcwalisa umthetho kaJesu uthi uShembe esihlabeleni sakhe sesibili ehlabeleni zabaNazaretha uthi ngisize Nkosi yami ngoJesu umkhululi ongafiki. Ngoba uJesu namhlanje uyaphila uphila enyameni. Namhlanje uye lo lapha ehleni bamaNazaretha owunyazi phezulu. Abantu ke abafuna ukukholelwa into abayibona ngamehlo bathi uNkulunkulu uhlala lapha. Kodwa masifunda lapha eBhayibhelini encwadini yamaHubo 48 verse 14 ethi ngokuba lo kunguThixo wethu uyakusihola kuze kube phakade. Namhlanje ke unyazi olihola lesizwe sikadingana nosenza ngakhona. Lokho sinasihola nje sayintabazo. Masifika lapha entabazweni sibona imangaliso. Into esingakaze siyibone. Esasixoxelwa la eMabhayibhelini kuthiwa kwakunesikhathi esavutha kwaIsrael. Singashi. Kodwa lesi sikhathi sisificile emzini kaBabamkhulu. Esavutha isikhathi eside lapha emzini kaBabamkhulu singashi. Esinye siphakathi entabeni phakathi edrobheni eHarrismith. Isihlahla wathi amabhunu mangabe uShembe embuzo ukuthi Shembe uthathe leli ivangeli oshumayelayo na befika ukuthi uShembe uNkulunkulu. Ubaba omkhulu umqali wendlela wayesefuna isihlahla wathi bantu bami lesi sihlahla sizofakaza ukuthi mina nguYesu wenu. Uthi imali lesihlahla siphenduka siba yitshelo kaSimene so besisho ukuthi mina nguYesu wenu. Kodwa makungenzeki lokho lesi sihlahla lesikhathi somgamshini nasiphenduka sibe yitshelo kaSimene. Ngempela leso sihlahla ubaba omkhulu afuna ngaso akuphelanga isikhathi esingakanani sawo saphenduka saba yitshelo kaSimene. Namhlanje zonke izizwe ezifikayo zomhlaba zifika zisibone ngoba sesaba yitshe sasitula nje ukusisusa abalungu phakathi edolobheni laseHarrismith sihlezi singamagugu alapha eSouth Africa noma lapha ezweni lakini. Sambile ke sawusibona ngamehlo ngoba mina ngiyathanda ukukhuluma ngento ephathekayo nengiyibonile. Sahamba sawusibona ngamehlo entabazwe singamaNazaretha. Siyacela nje uNkulunkulu asikhumbule njengoba unyazo lezulu lushilo lapho wonke amaNazaretha ngoba kunalesi sifo abamthandayo uNkulunkulu kunalesi sifo se-COVID-19. Njengoba bonke abantu kade beNazaretha babeyothatha isibusiso kuleya ndawo yasentabazwe lapho kwabamkhulu wafunga khona wathi uNazaretha kuphinde kuphele emhlabeni kuyohlala kuzobe indoda phakathi. Namhlanje ke sinethemba elikhulu lokuthi ngoba safika kuleya ndawo uthi uShembe mayifika lapha entabazwe ngisho ngayile ongatholanga ithuba lokuthi akwazi ukufinyelela lapha ngoba abanye abatholanga ithuba lokuthi bahambe ngenxa yokuthi mhlawumbe bayashodelwa zimali abanye kwakunezifo emakhaya. Uthi kodwa nabangayile kodwa inhliziyo zabo belapha uNkulunkulu uzobakhumbula nabo belotshwe. Siyathemba nje ukuthi lesi sifo esikhona se-COVID-19 ngonyazo lwezulu ngeke sisithole sonke nabo bengayile kodwa bamthanda uShembe. Ngiyathanda futhi ukugcwalisa kulabo abantu abangamthanda uShembe nabamthukayo ukuthi kuyingozi bafowethu ukuthuka uShembe. uJesu uma ufunda lapha encwadini
kaMateyu 12:32 uyasho uthi babusisiwe labo ababona indodana yomuntu bathethelelwa nezono ababona indodana yomuntu noma bayithuka ngoba uJesu wathi bathethelele Nkosi abakwazi abakwenzayo. Uthi kodwa uJesu abawuthuka umoya oyingcwele ngeke bethethelelwe kulelizwe lakwenzayo. Namhlanje ke uShembe bayamthuka emhlabeni bambiza ngomuntu. Bese siyaxakeka ukuthi uma bethi uShembe uwumuntu mhlawumbe engachaza encwadini kaJohane 1:1 ukuthi eqaleni wayekhona uThixo uNkulunkulu wayenoThixo uNkulunkulu yena lo wayenoThixo eqaleni konke kwavela ngaye. Right. Ithi uNkulunkulu wayeyinyama ehlezi phakathi kwabantu sabona inkazimulo yakhe njengalokhu uNkulunkulu ezibonakalisile eyedwa uyise. Ngoba uNkulunkulu uyazama ahlale nabantu emhlabeni. Bayathuka abantu bathi uNkulunkulu uhlala kanjani nabantu emhlabeni. Kodwa incwadi lapho kaMateyu 1:23 ithi iyasho ukuthi uNkulunkulu uyazama ahlale nabantu emhlabeni. Abe umuntu phakathi kwabantu bathi bembone uNkulunkulu. Kuyasithusa ke namhlanje ukuthi ushorani ukuthi uNkulunkulu akabonakala abahlali nabantu emhlabeni. Singazi singafunda bakwethu iBhayibheli size sifikephi noma lokubuya abantu ababuya phesheya bezokhuluma ngoNkulunkulu kodwa isiqiniso eliphelele ukuthi uShembe uNkulunkulu. Khulunywa kakhulu ke ngoShembe unyazo lezulu. Job 38:38 uthi uNkulunkulu ngiyokuthumela unyazo ukuba luhambe nani luthi ngilapha. Thema efika uShembe lapha kulelizwe lakithi unesigabelelo sakhe esihle ngoba uShembe uthi ehlabelelo kodwa bekhuluma uma umuntu okwazi ukubheka izinto. Uthi uShembe ekufikeni kwethu kulelizwe laseMpumalanga awuzange ushiye Jehova. Kwasembatha kwaze kwaba namhlanje. Ngoba namhlanje uthe uNkulunkulu bayifika kulelizwe wayesethi indoda yakulelizwe ayifaki ibheshu. Ibheshu ke akulona lenkolo kuphela. Liyasiza nasemndenini wakini uma uyindoda nje uyisakhamuzi. Awukwazi ukungena endlini yangenhla kokhokho bakho ngoba okhokho bethu babefaka amabheshu. Ugqoka ibheshu lakho uvunule ube muhle ungene endlini yangenhla ukwazi ukushisa impepho nokhokho bakho. Nasesontweni futhi liyasiza iBhayibheli njengoba ibheshu njengoba uNkulunkulu wathi uAdam noEva uGenesis 3:21 Jehova uThixo wabenzela uAdam nomkakhe izingubo ngesikhumba wabembathisa. Okuthi ngempela ibheshu leli sifaka kuthi namaNazaretha alikho ahlukene lisemthethweni kaNkulunkulu ngoba nabantu bokuqala uAdam noEva bagqokiswa uAdam wagqokisa ibheshu uEva wagqokisa isidwaba. Namhlanje ke ingakho ke bafowethu sithi sondelani lapha kuShembe sizobuyela emkhawulweni wokhokho bethu. Ilokho ke sikuphawulayo bafowethu ngoShembe. Uyavela futhi encwadini kaBabamkhulu uBombela Isaiah 45:5. Khuluma futhi ngebheshu ngoba ibheshu leli lindaba enkulu kubantwana bakaNkulunkulu okuthi izizwe zomhlaba bonke abantu balifaka ibheshu. Aliyona inkinga ibheshu lingubo yethu thina ama-Afrika. Nabantwana bakwa-Israyeli balifaka. Isaiah 45:5 futhi mina nginguJehova akekho omunye ngaphandle kwami. Akekho omunye uNkulunkulu. Ngokuba mina ngalibhincisa nokuba ningakamazi. Singakamazi uShembe esabizwa ngomoya oyingcwele efikile ngenzeni kwaNkulunkulu ewuMose kwaIsrayeli. Ngalibhincisa nokuba ningakamazi ubabaza baseMpumalanga nabaseNtshonalanga ukuthi akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwami nginguJehova. Uyabona ukuthi uJehova uyabhinca ufaka ibheshu. Uthi lithi asibhince sifaka ibheshu. Genesis 3:21 uJehova wathi uAdam nomkakhe noEva abafaka ibheshu nalowo wesifazane uEva wafaka isidwaba. Namhlanje uShembe uthi sifaka ibheshu nabesifazane nomama bethu kulelizwe bafaka idwaba. Into enhle nje engahlukile iyona lenza ukuthi uShembe simlandele ngoba uthi asibuyele emkhawulweni yokhokho bethu. uShembe uthe mayifika kulelizwe unyazo lezulu wathi ibandla loNazaretha
alibuyele emuva Gombe. Usho futhi into esingayithusanga ngoba iyona into enhle leyo ngoba uShembe uyakukhulisa uzobe nezinwele ezimhlophe ekhanda. Kunabantu lapha babekhona ngesikhathi sika Gombe. Babehamba nomqali welele. Sebeneminyaka engaphezulu kwa-110 years. 100 njengoba uNazaretha ade eqeda 110 years. Unyaka ophelile. Kunabantu abane-110 kuya ngaphezulu ababehamba nobaba uNkulunkulu bathi omama lapha eTafelkop emzini nasesabelweni. Thina sasihamba noGombe singamashashangena kuleli banga. Manje siugadile umthetho kaNkulunkulu. Uthe mayefika uNyazi bezusabona uyena uGombe la ngoba wayeshilo wathi uzobuya enkosini yesikhaya. Nokumhlaba wathi unyakaza kodwa umhlaba usehlulekile umhlaba uhulumeni imbalo usehlulekile ngoba usebonile ukuthi uShembe uNkulunkulu futhi uvele ezulwini. Zonke izizwe zokuqa ngamadodo emzini wengcile wasehleli bamaNazaretha. Angazi bafowethu singakhuluma sifike kuphi ngoShembe. Shembe uNkulunkulu namhlanje naphakade. Ngiyathanda ukuthi ngigcwalise lokho kubantwana bakaNkulunkulu. Nawo kwemisebenzi akekho umuntu lapha eSouth Africa lapha phezulu eMarand Ridge ukukhuphuka lapha lapha ujika khona amatekisi phezulu ebhodini. Musuke ebhodini ukukhuphuka lapha kunesonto lamaroma lapha imishini yamaroma phezulu. Kunomntwana lapha owaphiliswa uShembe uThingwe lenkosazana. Ubaba ozala uNyazi lezulu. Lo mntwana wayengahlukanisile. Ungaba umntolo lo mntwana ekhuluma ngayo. Singakhona namhlanje. Umntolo segijime zonke ibhedlela o-Eddington, Makhoti, kuphi uMshiyeni, kuphi nezibhedlela zonke ikhona. Kodwa mayezwe indaba umntolo indaba kaShembe etimeleni. Base bemthatha amaNazaretha sebemse enkosini uThingwe lenkosazana. Luthi uThingwe lenkosazana lo mntwana intolo ngizomzala kabusha. Hamba esitolo umthengela amanambukeni. Ufuka unikeze uma wakutha kamgoqo insuku ezisithupha. Kodwa ngosuku lesikhombisa uzobe seyintombazana ningamusi bodokotela bakahulumeni. Bamthatha lo mntwana bamusa bathatha amanambukeni wathatha umntolo wabuyela lapha umkakhe bafike yagoqa ingane insuku ezisithupha kwathi ngosuku lesikhombisa leyo ngane yabe isiphendukile isiyintombazana. Bathi ikhona nje ingane mhlawumbe namhlanje iyenza ugrade 7 not grade 7. Mangakho sesize grade 9 standard 7 no grade 10 standard 8 namhlanje. Ngifunda la sike sadayisa indaba zonyazi lapha sahamba sasafika khona kwaMntolo sayicela ingane kuMntolo sayifaka emaphepheni satshela umhlaba ukuthi uShembe dala into engeke ibe khona. Manje ingakho kwesithi uShembe uNkulunkulu. Angazi-ke bantwana bakaNkulunkulu seniningi umsebenzi kaShembe sengiyiphathile siyamuphilela uNyazi lwezulu. Ngicela ukuma lapho bantwana bakaNkulunkulu. Semukela ngumva nezansi-ke ngokuyithoba. Uma kufuna lapho eningazwanga kahle khona nisithethelele singabantwana sibancane. Kodwa esikuqinisayo ukuthi uShembe uNyazi lwezulu loNkulunkulu. Sibonile uma sihamba emizini yabantu simbiza uShembe ngokamoya engekho ngokwenyama bese beyaphila abantu. Ngiyabonga kakhulu bantwana bakaNkulunkulu. Inkathi ukuthi leya kwaZungu ishilo ngisethembeni lakithi nje lapha ebona ukuhle umngameli uDlamini umshumayeli wakithi umhlabani. Ngiyabonga kakhulu bantwana